Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngalo mzuzu ngaleli hora. Kuhlezi kwenkulu nemangalisayo intokozo ukuthi sihlangane ngezindaba zikababa ohlala ekhaya ezulwini, izindaba ezinkulu, izindaba zey'mpilo zethu, izindaba zokudla. Because masihlangene kanje sifana nabantu abahleli etafuleni kuyidili thizeni, kwi-party thizeni ukuze sheshe si-understand-e noma bathini Sunday meal or kwi-lunch kuleyo restaurant, but la sihlangene ngezindaba ezingakhokhelwa, ngezindaba ezithi uthi uma usuyidlile ungaphinde walamba. Leyo restaurant uzodla ukhokhe ngaka imali, phinde ulambe futhi. You will want to come back to the very same restaurant and get more and more food because ukudla kwakhona ukuzwile kwamnandi kwanambitheka nani. But lezi sihlangene ngazo la azidingi ukuthi uzikhokhele lutho except for idatha lakho-ke. Kodwa wena waziyo ukuthi impilo yakho ivelu kangakanani kuwena. So ngeke uze ukhalele nje lelo datha lela. I think nje i-video ye-hour elilodwa, I'm sure it's approximately ayifiki ngisho ku-300 MB or it's like 200 or even less, just to listen and listen and listen, which is like 200 MB should say, that's like akufiki 50 rand as angithi, sorry. So isihloko engifisa sikhulume ngaso namhlanje sithi ungazikhetheli, khethelwa nguJehova. You know, we always lack an understanding singabantu yendlela esiyizingane ngakhona, yendlela esingakhulanga ngayo ngakhona. Well, mangikhuluma ngokukhula, I am talking about spiritual growth because le physically angicount, angiyibali kwanhlobo because umuntu engakhula ngiqabashiya bemude bengaka. Thola ukuthi mathi uyaphafuza nje ngomlomo wakhe ubone ukuthi awazi wamncane bawo kodwa emude kangaka. So i-physical appearance ngingasho ukuthi ayisho lutho kahle kahle, but it is just the statue ngaleso sikhathi. Kufana nomuntu ozowakha u4 room, omunye akho 8 room, omunye akho 1 room, akusho lutho because at the end of the day sizongena sihlale la, sizodla la, sizolala la. Ukuthi ubuno 8 room ukuthi omunye uzohlala ekamereni lakho, omunye that doesn't matter. That is not the fact. The fact is the house where anything and anyone can dwell in. It is the house la kungangena khona umuntu akwazi ukuthi ahlale khona. So we are in a very huge trouble singabantu yokungakhuli kwezikamoya okwenza many things ezenzekalayo in the realms of the spirit. Zithi mazenzeka, the lack of understanding yenza ukuthi abaningi baze bangenele ezinqonyweni ezironke, baze benze izinto ezingafanelekile because of what? Of the lack of understanding. Ukuthi kwenzakalani la emhlabeni, kwenzakalani empilweni zethu, kwenzakalani kuzokwenzakalani kusasa, why kwenze kuba nothini, why sibhekene nezinto ezifana nalezi. So we need to come to a point and understanding ukuthi we are spiritual beings, bantu bakaNkulunkulu. I will always emphasize this thing ukuthi siyimimoya. I repeat, ungumoya, ungulo muntu lo ongaphakathi. But if ungazazanga, wangazi understand ukuthi ungumoya futhi to how much extent, that is when you will always gonna be in trouble ngezinto eziningi. Why? Because you do not understand yourself. Esikhathi esiningi sonke siyazi ukuthi umuntu ongazazi yena wenza nanoma yini empilweni, angithi uthatha nanoma yini, udla nanoma yini, uhamba nanoma ikephi. Baze bathi abantu akazazi ukuthi ufunani empilweni, akazazi ukuthi liyaphuma noma leshona, uvuka ngo-3 ntambama, methanda ukwenza ukuthi uyakwenza, methanda ukumosha imali, ubuka i-TV whole day, umosha ugesi, you know, things like that. But akazazi. Why? Because wenza whatever. Impilo yakhe ayiqoqekile, impilo yakhe akazi ukuthi okay kumele ngisebenze ngokuthi I'm targeting this, I have this kind of vision, ngenza 1 no 2 no 3. Impilo yakhe is not aligned with anything. So loyo muntu usuke engazazi, and the more ungazazi, that is when you are going to be in trouble because ngongazazi kwakho
kukhona ozofika azokutshela ngawe, kanti ukutshela into ongeyona, kanti ukutshela into ongayithandi, kanti ukutshela futhi into ongayidingi. But when you come to understanding and knowing who you really are, you will know ukuthi okay, mina njengommeli angihlangani nesigebengu, mina njengejaji angihlangani nowenza ukuthi owenza ukubi, mina njengomfundisi angihlangani nabantu abakenza u1 no2 no3, angihlangani nesifebe umuntu odayisa kumzimba, things like that. When you finally understand who you really are, that is when you will understand where you need to go, where you need not to go, ikuphi futhi okumele ukwenze nanoma ngasiphi isikhathi. So thina abantu sisenkingeni enkulu kakhulu ngokuba sezweni lemimoya, kodwa singayiqondi ukuthi isebenza kanjani, ikhuluma kanjani, futhi ilwa kanjani. When it comes to spiritual things, noma for an example nje la emhlabeni yonke into isebenza ngendlela yayo, ngithi everyone ukhuluma ngendlela yakhe, ngevoice yakhe, mecula uthanda ukucula ngesoprano, ngealto. So each and everything that exists ngendlela yayo eyehluke ngayo, somewhere somehow pinpointing and drawing all the ideas or izinto ezibonakalayo lapha emhlabeni. So mele sazi siqonde singabantu ukuthi imimoya mele siyazi ukuthi isebenza kanjani, imimoya mele siyazi ukuthi ikhuluma kanjani. This is very important because imimoya iyakhuluma bantu bakaNkulunkulu. These ears zakho, they get and zilanda yonke into ekhulumayo, of which is kusokuyilapho ikhuluma khona imimoya. So if you are grown enough spiritually, that is when you understand ukuthi imimoya ikhuluma kanjani. It's like esikoleni, if ukwazi ukubahlukanisa othisha bakho, uZulu, owesingisi noweMaths, uzowazi ukuthi noma lapha ngaphandle ningamboni ngaphandle kwesicaphe ngqongqoza, nizwazi ukuthi okay, uthisha wesiZulu ke manje, uthisha we-English. Why? Because senihlale naye isikhathi eside, you know and understand them ukuthi okay, this is their voice, this is how they speak, this is how they knock, this is how they do things. Uthisha uhlezi enza kanje uzomqonda. Why? Because usukhule ngendlela yokum-understanda. Fana noma uzohlala nomuntu, uhlala naye nisanda kwazana, nihlala eresi, nihlala efletini nani, awukakamqondi ngisho ukuthi uyafika ebusuku nani, awukaka-understand ukuthi okay uyena. But ngokuhlala naye more and spending the time more, you growing i-mindset ize ibe filled ukuthi okay, wenza kanje, sengimjwayele, ngiyalazi iphimbo lakhe. So now la empilweni, la emhlabeni siphila nemimoya, especially esingayazi ukuthi ikhuluma kanjani, esingayazi ukuthi isebenza kanjani, esingayazi ukuthi yenza kanjani. That is why, please pinpoint this, that is why ubaba ohlala ekhaya ezulwini ethanda ukuba sihlale sikwazi ukubaluleka kokuba semqoka kokukhula kwezikamoya. Because ubaba ohlala ekhaya ezulwini encwadini yabaseGalatia 5 ethi hambani ngokamoya ukuze ningeze nafeza izinkanuko zenyama. And uPawulu uzuyayicacisa lento uthi yazi mina ukube kuya ngami ngabe nje bonke abantu bayazithiba njenganami, because ngale nkathi uzithibile uyakwazi ukuthi uhlale entweni eyodwa. Aze athi uPawuli ukube kuya ngami ngabe abantu abashadi at all, ngoba mangashadile your focus gets to be 100% on the Lord, your focus gets to be 100% on reading the scripture, 100% ekwenzeni umsebenzi waNkulunkulu ngokuphela, just like uPawulu wayenza. Yena washumela nje endawo eziningi kakhulu because i-focus yakhe yayi1,000,000% kuNkulunkulu, engafocuseli lutho kwenye into eseceleni. Same as mesho ke uthi, that is why ngithi angazuthi abantu bengafana nami, because mona unkosikazi uneyingane, i-percent in as much as ungazama ukuthi likhule but alikhuli enough, because esinye isikhathi kumele uschedule unkosikazi wami, kumele ngimjabulise, mangijabulisa unkosikazi wami usungcolile nani, awuzili zonke lezi zinto, iy'ngane zami kumele ngiyikhiphe, kumele
ifocus yakho isihamba isiyaclasha ke manje isikhathi sakho asisabe 100% la kumele ngabe uyafunda khona ukhule and then wenza intando kaNkulunkulu but sekukhona okuningi futhi osekusithatha isikhathi sakho ebese singasapheleliswa ngaphambi kukaNkulunkulu. But uNkulunkulu uyasiyala ukuthi hambani ngokukamoya ukuze ningeze nafeza izinkanuko zenyama. And the more sihamba ngokamoya, I want to say this. It is very important ukuthi si-understand ukuthi zonke izinto uJehova siyaleza ngazo usiyalezela ukuthi izosiza thina. Ngoba uNkulunkulu ezisa sihambe ngokamoya wayazi ukuthi there will come a time and a day in life la khona imimoya izobusa lapha emhlabeni, and ekubuseni kwayo izohlukumeza abantu, ekubuseni kwayo izobulala abaningi, ekubuseni kwayo izogulisa abaningi, ekubuseni bayo izokwenza izinto eziningi ezibuhlungu kubantu. But because asikuthandi konke lokho kwenzeke kuthina, that is why you need to be prepared ngaso sonke isikhathi. Awuthanda ukufeyila ngithi esikoleni, study. Awuthanda ukuxosha emsebenzini, sebenza. You know, ukuze ukwazi ukuthi ithole into eyidingayo, do your job, apply your indima yakho nawe empilweni. So and masikhulile kulezi ezweni lakamoya, le moya sizokwazi ukuthi si-rebuke. Ukurebuke singazi ukuyixosha ingazenzeli umathanda nomachanca empilweni zethu. So izinto eziningi ezibalekile uNkulunkulu ahlezi zizukhiye, especially when it comes to lezi zithelo zikamoya ezingukubekezela. Yazi ukuthi mangabe ubekezela ngaso sonke isikhathi, mfisa nje ukucacisa kakhulu, especially coming to our topic ethi ungazikhetheli, khethelwa nguJehova. You know, umuntu obekezelayo ngaso sonke isikhathi uyakwazi ukuhlala in one place ulinde ngokubekezela, and okubekezeleni kwakho there's something huge esuke iza. Just like a child ozolinda umzali wakhe kuyi-birthday yakhe namhlanje athi ubaba ngizokubuyela nekheke, ilinde ingane, ilinde umzali abuye late, ilinde kuze kushaya 10, mhlawumbe ilala ngo7 kodwa ilinde ibekezela. Why? Because iyazi ijoy yokuthi ubaba mayafika nje namhlanje ngizongifikela nekheke lami ngisho ngalidla ngo12, it's okay. Ngokubekezela, by applying leyo form yokubekezela, ilindele ukuthi izithole into eyithandayo neyidingayo nento futhi eyilangazelelayo. So thina abantu, we have a huge problem yokuhluleka ukubekezela. Okay, let me just mix these words. Ukubekezela, ukulinda, nokuzithiba. It is very hard to kulinda, I know it. Thola ukuthi ulindele esitolo, babhizi benza kancane yazi laba, yazi nje ngijahe kabi nje mina. Nkosi yami kunini ngilindile le pizza kade ngiodile 30 minutes wonke, and I know Durban was shame. I don't know in other places, but here in Durban uyawulinda 30 minutes ne-hour yalinda no 2 hours yakulinda. So ngokungafuni ukulinda nokubekezela, abanye they even quit, ashiye kanjalo athi sekamane bayithatha le mali, sekamane kwenzeka ukuthi. But uNkulunkulu needs a form of ukubekeza, simbekezelele ngaso sonke isikhathi. Khona lento wrong ehlezi yenziwa abantu ukuxhamazela ngaso sonke isikhathi, yonke into efikayo nje uyayithatha, yonke into efikayo nje uyayicabanga, ekufika emqondweni yakho nje uyakwenza. Makuthi manje sukuma udlu uyasukuma uyadla, makuthi manje sukuma uhambe uyasukuma uhamba. What about waiting upon the Lord ukuthi kube yena uqondisela izindlela zakho? Because the more ungabekezeli, ungalindi, ungazithibi, that is when you go out there and take everything ongayidingi. That is when you go out there uyogrosa ungakudingi ukudla kusakhona efrijini. That is when you go out there uhamba ukhuluma izinto ezingenasidingo. Thola ukuthi usukhuluma indaba zakho, you know, mhlawumbe upromise ilokhu nje i-promotion emsebenzini, ujabule kunqabushike manje ngongafuni ukulinda ukuthi at least izifike eqala, ugijima uthi uyotshela uma wakho. Uma wakho atshele bani? Tshela umakhelwane, kanti umakhelwane unomona, umakhelwane avela kuvalele bese ungabusayithola leyo promotion because uhlulwe ukulinda wena nokubekezela up until that thing come to light, ibonakale yenzeka ukuthi nampela uzoyithola le promotion, ngampela uthola lo msebenzi, ngampela uyithola lento. But ngokuthi awubekezelanga suvele wayifaka endaweni wrong ngesikhathi esirong, kwenzeka izinto ezirong ozozisola ngazo ekugcineni. So if we always like to wait, ubekezela nokuzithiba, ukuzithiba ke
I know it's the most hardest thing ukuthi nje into uthi hayi ngeke ngize ngiyenze. Ukubona nakho ukudla ngeke ngize ngikudla angilambile. Efrijini khona lokhu hlobo lento emnandi emakhabetheni khona lokhu hlobo lama snacks nani nani uthi ngi-right. The more you lack loma characteristics okubekezela, that is the more ngaso sonke isikhathi wena uzohlezi uyifuna izinto, uzohlezi ungalindi, uzohlezi ungabekezeli, uzohlezi ungayithibi, uhlezi udesire, and the more ukufuna konke lokho ila imimoya eyifikela khona ke. Because into ekumele siqonde singabantu imizimba yethu, it's like yonke into iyapass, yonke into is just passing, it is passing. So emzimbeni wakho umoya uzokuhlebela uthi suku umenze ukuthi, and then noma suku ungqabashiya ukwenze, how sure are you ukuthi it is really God okuyaleza ngaleyo nto leyo? How sure are you is it really God okutshela ukuthi suku umenze lokho? How sure are you? Because yonke into efika uyayenza, yonke into efika uyayenza ngaleso sikhathi. Ngihalela ukuthetha usuyathetha, ngihalela ukwenza ukuthi ngenze ukuthi, ngihalela ukwenza ukuthi, kanti mhlasimbe uzothi usuyathetha kanti awunakanga isikhathi lapha sekuyisikhathi sokuthi ukhuleke and then kuvele kukudlule kanjalo. It's very problematic, especially when it comes to amakholwa, ukuthi anga-understand ukuthi uNkulunkulu ulindwa kangakanani. Don't just yonke into uyanqabashiya, you take and grab, you take and go. No, kuyalindwa, kuyabekezelwa. Unganqami, unganqabashiyi, because wena uzolimala ekugcineni. That is where imoya ikubusa ke. And masukubusa umoya ngekathi ulalela wona, uthobela wona. And ngenkathi uthobela wona wenza intando yawo ekaNkulunkulu yona. So ngokubamba zonke lezi zinto uzenze zonke lezi zontathu, there actually more, but okwamanje I just want us to speak and be specific ngalezi zontathu, ukuthi ukuze ufikele uNkulunkulu uthi awusakwazi ukuyibamba manje. uNkulunkulu afike late, you are too tired. So uNkulunkulu awusakwazi ukumlinda, it's like yonke into yakho nje siyangqama nje siyangqabashiya. So ngokubamba konke lokhu kuthathu uthola ukuze ufikele uNkulunkulu onguye omlindile, umlinde ngokungajakadi nangokungakhathali nakancane. So if you are going to hold these things, you're not going to be waiting for the Lord. But uNkulunkulu uthi ufuna ukuthi umlinde ngaso sonke isikhathi, umbekezelele, uzithibe. Ungalinge futhi wajakadi ukuthi hawo sengilinde isikhathi eside, cha. Just wait upon the Lord. Wait, linda, ubekezele. Linda, uzithibe. Ukuze ukwazi ukuthi ulalele uJehova, ukuze ukwazi ukwenza intando kaNkulunkulu, ukuze ukwazi ukulizwa izwi lakhe, futhi ukuze ukwazi ukuthi umuzwe lokho akukhethela khona ngaleso sikhathi. Because uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asikhethele ukuthi okay, enza kanje ikona okukulungela, enza kanje ikona okuright, ikona okungcono. But if we going to like to wait kuNkulunkulu, ngeke size simuze ukuthi ufuna ukuthini kuthina. So kodwa ngokuphuthuma, ukujaha, ukuxhamezela, ukutatazela nokungakhoni ukulinda, ugcina usuholwa inanoma imuphi umoya, ngoba awunaki futhi uyathatha nje uyenza. Empilweni focus kumele ibe 100% in one thing. You must be more than 100%. Futhi izinto eziningi, please people, ningayithathi ngokuyijwayela ukuthi I'm used to doing this every day, I'm used to behaving like this. Because ngale nkathi uyithatha ngokujwayela lento le, uzoyithatha isinomi kanjani. Yazi kufana nani? Kufana noma umgcini sango thizeni, let's say security mhlawumbe lasejele or something like that. So umsebenzi wakhe number 1 ukuthi a-check bonke abantu ukuthi akekho yena ophethe isikhala. Ngithi aba-check njalo each and every day, wonke umuntu ongenayo yam-check-a, awuphethe isikhali, uzokwenzani, zonke lezi zinto, ufake zonke lezi zinto abazenzayo. So isikhathi esiningi uma esejwayele ukuthi vele
abantu abaphathi ikhali, vele abantu bayazi ukuthi bazocheckwa, vele abantu nani, and I've been working here for the past 6 months, akaze kungene ngisho oyedwa umuntu nesikhali. So eventually uzothatha ngokujwayela yena ngithi, and mase sekujwayele konke lokho uzoze akhohlwe umsebenzi wakhe. Abantu sebangenisa isinomi kanjani, cause manje vele sekujwayelekile, vele abantu bajwayele ukuthi bangene bengaphethe lutho. So ngaleyo ndlela uzobe sekhohliwe ukuthi into ebalulekile ukuvikela. It is protecting the place, it is protecting the people around, and it is protecting each and everything. Ngokuthi umsebenzi wakhe awenze ngokuqikelela, awenze ngokukhuthala, awenze futhi ngokuba 100%, enze yonke into ngendlela ekumele yenziwe ngayo. So ngenxa yokuthi usethatha ukujwayela kuzobonakala that sport, because ngaso sonke isikhathi yabo into mase usijwayele sunethizikile surelaxile, ila qala khona ke indaba ukuthi okay sesingaqala ke manje ke the person has let go, they have let loose, sesingenza nanoma yini, sesingenza umathanda ke manje. So ubonakala that sports and that gap azoyivula, ebese uma isitholakele, that is when danger will come. Uyabona ngalesi sikhathi usukhululeke kakhulu, usutanasa, usuba busy nefone, busy nefone ke manje akasabacheck ngisho abantu uthi ya right, uthi kubuke ngehla dlulisi, busy nefone, busy, because they are used to this now, they are used to doing this. Sebenza isinomi kanja, that is when igebengu sezongena ke, that is when imkhoshokosho yeyibhamu isizongena, that is when whatever that is not allowed sebeze isizongena ke manje, cause kukhona igap evulekile. So nomgcine sango uselibeleke injongo yakhe, uselibeleke umsebenzi wakhe, usethathe ngani ngokujwayela, kanti seligaya ngomunye umhlathi njengamanje. So there's a lot of things singabantu esizenza singanake sithathe ngokujwayela. Uthi hayi vele ngijwayele ukuxoxa nabantu, vele ngijwayele ukwenza ukuthi, kanti usushiya the platform uNkulunkulu akubeke kuyona, usushiya the platform uNkulunkulu, noma usushiya whatever uNkulunkulu akuyalezele ngayo, athi ungakhulumi nanoma yini, ungahlebi, ungekwenza ukuthi, ungakhuluma ungakhuluma inkohliso. But wena ngoba usujwayele ukuthi ngiyixoxela vele nabangani bakho, kuvele kuze ngene igama lomuntu khona la phakathi, usuhlebile. Because awusanakile, you have let go and let loose. That is how isitha nemimoya kuzitholela indawo nentuba la khona abantu izinto sebezilethe nje loose isinom kanjani, sebeziyekile bazirelaxela. Nalento yongqama ngaso sonke isikhathi wena ujahile. Mujahile wenza nanoma kanjani. Mujahile wenza nanoma, because uphuthuma ukuthi nje yabo nje mengathola nje ukuthi ngisho kuthi ubona ingane limele emgaqweni, hayi mina ngiyaphuthuma, mina ngubani. No, empilweni we need to be as gentle. One of izithelo zakamoya isineke, gentleness. Be gentle. Kwazi ukulinda, kwazi ukuba lapha phansi, ukuthi nanoma ngihlangana nomuntu endleleni, noma nje bese ngithe ngiyaphuthuma nje ngijahe ekhaya ngigodola kabe, uhlangana nomuntu endleleni udinga usizo, nikeza usizo, because it is your job. Especially when it comes to amakhono, it is your duty to do anything and everything ongayenza. Because amakhono amaningi athatha ukuthi izinto ayi kumele sihlele ngizohlela ukuthi ngiyosiza nini ka. Cha, it's all about doing everything ngesikhathi esifanele. That is why kumele sidedele uJehova asikhethele, singazikhetheli thina. Because wena uzokhetha ukuthi okay nginikela amakoma lesithathu kuphela. What if umuntu odinga ukunikelela ngoMonday? Uzothi hayi lindu lesithathu, melambe manje Sunday, uzolinda uWednesday. Asidedele uJehova asikhethele, singazikhetheli thina abantu. Asidedele uJehova asenzise, asebenzise, singangqamashi, singangqami. Yonke into ufuna ukuyikhuluma, yonke into ufuna ukuyenza, yonke into efikayo uyayenza. Then noma umuphi umoya uzofika endlebeni zakho ke ukutshela ukuthi enza ukuthi uzokwenza, ukutshela ukuthi enza ungakwenza ukuthi uzongakwenza, kanti lokho kumele ukwenze kahle kahle. Let us learn to look at the time. Let us learn to look at whatever ayisidingo siyenze ibaluleke, and then bese ayisifuno sishiye kanjalo. So as I was saying ukuthi siphile esikhathini lapho khona imoya
singayi-understand, singayiqondi ukuthi isebenza kanjani. But uNkulunkulu uhlezi ezama ukusichazisela ngayo ukuthi qaphelani, naye isebenza kanje, and ilibe le-upgrader yanda, ikhula kakhulu. So the more kuba njalo, that is the more we need to grow as well in the Lord. So siphila ezikhathini lapho khona singabantu sikhuthalela kakhulu ukurelaxa kunokuqaphela. Like that security guard abona ukuthi hayi kuyabanda, ngokungele ngiphumela emnyango ngicheck-ana nabantu, yena njengazuthi ngihlale lapha kwi-heater yakhe, angithi kulela gumbi leli ama-security ahlale khona, angabe sakwenza. So people bakhuthalela kakhulu ukurelaxa, bakhuthalela kakhulu ukuthi sidlile, bakhuthalela kakhulu sifudumele, bakhuthalela kakhulu sijabulile, bakhuthalela kakhulu zonke lezi zinto ezingasho lutho. But it is very unfortunate ukuthi esikhathini samanje baluthekiswa ngezinto eziningi ngokuningi abantu, so that they will be lose enough, because uzoluthwa ngezinto eziningi ukuze khona uzorelax. Yabo if ungaka-relax uzolibela izinto zanda, uzolibela izinto zikhula, ulibele kuma-influence kalokhu, advertisement, all these things, so that you will eventually relax, kuze kutholakala ukuthi uthandane, umthetho wakho ufunani, yini le engamenza asuke abe la. Iyona nto efuna imoya-ke leyo, ifuna ube weak, so that izokwazi ukukhwela phezu kwakho, so that izokwazi ukukusebenzisa, so that izokwazi ukwenza whatever ifuna ukuthi iyenze ngawe, ifuna ukuthi ube la at zero, at low level. So it's like buying your virgin girlfriend, uyithengele zonke izinto ezimnandi azithandayo, uthanda uchocolate, uthanda amakeke, uthanda whatever. So ngokumthengela kwakho zonke lezi zinto, umthengelela ukuthi a-relax, umthengelela ukuthi akhululeke, abone uthando lakho, abone zonke lezi zinto, ebese wena uthola okufunayo. And amathuba ukuthi ukuthole masumnikeze yonke into, they are definitely 100% or 99.999%. Uma nje inqobo ezonaka lezi zinto ezithenjable omnikeza zona ngaleso sikhathi osuke umnunisele ngazo, it's like that security guard. Uma eseyazi ukuthi okay, efonini hakuno TikTok, uzoba busy no TikTok, umsebenzi le ntombazane isinake lezi zinto, hawu Nkosi yami, kade yazi ukuthi ihlelelwa something, khona la kumele kungenwe khona kuyena, khona la kumele kwenzeke something kuyona, nala esangweni mase busy nefoni, khona izinto ekumele ingene ngomkhoshosho, khona izinto ekumele ingene ngo-backdoor, khona izinto. So isithi into esiyenzayo senze ukuthi abantu barelaxe, barelaxe ngezikole, barelaxe ngemisebenzi, barelaxe whether it's kind of food or barelaxe with kind of companies, ukuze sizokwazi ukuthi sizohlezi siyibusela, sizohlezi senza nanoma yini, sizohlezi letha i-danger ezimpilweni zabo. And people abakunakile lokho, but abantu balibele bayakhetha izinto abazifunayo, izinto abazithandayo. That is why isihloko sethu sithi dedela uJehova akukhethele, ngoba uyena okhetha izinto ezikulungele wena. Wena wazi ukuthi into ekulungele ifoni, uJehova athi cha, ayikakulungela ifoni, usana 12 years mntana wami, njengamanje wena usalungelwe ile computer le ezokufundela ABCD, ikufundise nani lezi zinto oyidingayo zasesikoleni. Ufunda grade 2, una 12 years, shothi ufunda approximately grade 5 or grade 6. So wena usalungela ukuthi ufunde oma-table, ufunde zonke lezi zinto, ufunde EMS nani. So this computer of yours is going to help you, but ngenxa ukuthi lapha emhlabeni isise sathi you've got a freedom ukuthi uzikhethele, freedom of choice, freedom of whatsoever, uzokunikeza into le ezoqhuba isikhathi sakho, izikwenzisa izinto ezingafanelekile. Because if you've got a phone has got so many features, it's got so many things. In as much as umzali mhlawumbe ngayithenga ingane ithengele ifoni ukuthi ifunde ngayo isize nani, but inezinto eziningi engazidingi. So izoyidinga up until izodinga ukuthi ikhule up until ihlakaniphe enough ekwazini ukuthi no, I need to separate between A no B. Njengoba sengifunda grade 11, kumele ngihlaze ngazi ukuthi khona isikhathi sokufunda, khona isikhathi sefoni, khona isikhathi sokwenza ukuthi, nesikhathi sokwenza ukuthi. Only that smart child ngaleso sikhathi. Otherwise inkinga vele manje abantu abasabamonithi abantwana. So rather mnike lokho akudingayo ngesikhathi esifanele, ungaze waba senkingeni.
So abantu abaningi, abantu bonke kanye namakholwa bahlezi benqamile okubenza banganaki, kodwa ingqondo ibe lapho bethanda ukuthi ukuba khona, ngoba into ekumele siyiqonde, people understand, into ekumele siqonde ukuthi la madokodo ethu ayimzimba ahlala asetshenziswe inanoma yimuphi umoya. So in this body kuhlala noma isiphi spirit, setshenziswa noma yimuphi umoya. Yabo njengoba kwakho kuyikaMbhele kodwa kwazi ukungena umuntu wakwaShozi, kwazi ukungena umuntu wakamchunu, then nasemzimbeni wakho, umzimba wakho uyithempeli lakho wena nokuthula, umzimba wakho wena nothando, but emzimbeni wakho kuyakwazi ukuthi kungene umoya wokuhleba, umoya wamanga, umoya wenkohliso, umoya wokuthanda izinto, umoya wokuphuza, umoya wongazithibi. Zonke lezi zinto ziyimimoya. So if usuzibona wenza into usuke vele u-influenced or under influence of a certain spirit, umoya thizeni. I hope I make sense ngalokho. So that is why ngithi abantu abaningi izinto eziningi abazinaki, abaqondi, yonke into efika uyayenza, yonke into efika uyayenza, yonke into efika uyayenza. That is when you will lose the plot. Because umzimba wakho is just idokodo. So we must understand ukuthi imoya isebenza kanjani. Ngakho ke dedela uJehova akukhethele, ungazikhetheli, ungajahi izinto. Because uma ujaha izinto ugcina usuyikhethela wena ukuthanda wena, ngithi. But dedela uJehova akukhethele. Yazi kufana nani kufana nokuthi nizohamba uhamba nomzali wakho okubambele edolobheni ngesandla. Uhamba ubona yonke into. Esitolo kunoyogathi, kunokuthi umzali athi ima uyazi yena ukuthi ukuthatha ukuyisa kephi. If wena uzongxama ungabashiya ukuthi ngeke ngifuna nodoli, ngifuna lokho, kanti yena uyazi ukuthi uyakuthatha ukuyisa kwisitolo la khona uzothola okukhulu kakhulu kunalokho okubonayo, kunalokho okucabangayo, kunalokho oyitshela ukuthi ku-right. Wena ubona amadanono oPhamalathi, ubona amadanono obanibani, kanti yena umzali wakho ukuplanela ukukuthengela ibliss le emnandi kakhulu ukudlula wonke amayogathi. So it's just a matter of ukulinda nokubekezela, because umzali understand better ukuthi ufanelwe yini, umzali understand better ukuthi udinga ini ngesikhathi siphi. So it's all depends futhi ukuthi uvumela muphi umoya, ulula kangakanani, futhi uqine kangakanani. These three things. What do you apply? What do you allow? Do you allow umzali wakho ukuthi akhethele? Do you allow uNkulunkulu ukuthi akhethele? Ukuthi mntanami ungathinti luhlobo lwento, ungamthinti loya muntu, ungahambi kuleya ndlela, ungahambi lapha ngoba uzolimala, uzokwenza ukuthi. Do you allow uNkulunkulu, uyamvumela ukuthi akwenze lokho? Number 2, ulula kangakanani? Imimoya ithi mayifika nje kuwena wenze whatever leyo ethi kwenze ngaleso sikhathi, fast, quickly. Number 3, uqine kangakanani ukuthi ukwazi ukubekezela, because ukubekezela is not a child's play. Ukulinda is not a child's play. Ulinde into ungayazi. Uthi usabathe uhamba nomzali wakho athi yasambe. Kanti yasambe. It's not easy. So kudinga ukuthi uqine ngendlela esimanga ukwazi ukulinda. And uNkulunkulu uyalinda abantu bakaNkulunkulu. Ngathatha iviki lonke. I remember nje we just started ngoJeremiah la khona kwamthatha 10 days ukuthi aphendule impendulo yalesa sizwe lesiya esasesifikile sesizobuza kuJeremiah umprofeti ukuthi uJehova uthini, uthi asenze njani. 10 days wonke belindile. Wena usahlulwa ukulinda. uJehova uyalinda abantu bakaNkulunkulu. Let us get used to understanding that. And kuwe sike manje isikhathi esisiphila kusona sigcwele kakhulu ububi nobumnyama lapha emhlabeni. So ukumbona uNkulunkulu nokumuzwa nokuthi afinyelele kuwena, it's definitely going to take more of your understanding and more of ukuzinikela kwakho and more of your time, so that uzokwazi ukuthi usondelane naye. So enye into ebalekile ukuzilalela into oyishoyo. There are many people who are suffering with this problem. They do not, abafuna ukuzizwa bona ukuthi batheni.
Ngaso sonke isikhathi you need to know whatever that you are saying ukuthi kumele isuke la iye la, bese ke ukwazi ukuthi idlulisele nakwabanye abantu. Uyizwe nawe into eshoyo ukuthi iyawakha yini umqondo. Uyizwe nawe into eshoyo ukuthi izofika iyisisekelo esiyiso yini, uyizwe inkulumo yakho ukuthi iyisisekelo esiyiso yini esipha ukuhlakanipha okudingakalayo. So ngaso sonke isikhathi you need, when you speak or ukuze utshengise ukuthi awujahile, yonke into eshoyo uzilalele ukuthi iyayenza yini sense, because umuntu uma ejahile usho yonke into noma ingasawenza umqondo, ingasayenzi sense, because yena ujahe uqede, ujahe uthi nje mangishilo nje lento ujahe nje no. And in most cases uze usho into wrong noma usho into uthi awushongo kanti ushilo, uthi usho into uyitshela ukuthi usho ngale ndlela kanti usho ngale ndlela, because uhlezi ungxamile, uhlezi ujahile. So let us make sure we allow the Holy Spirit, si allow asidedele uNkulunkulu asikhethele. Ukuze sikwazi ukumuzwa kumele simdedele asikhethele ukuthi sidleni, because usiyalezile uNkulunkulu ezweni lakhe. Simdedele ukuthi sikhethele sigqokeni, because usiyalezile. Simdedele sikhethele ukuthi sikhulume ini kanjani, because usiyalezile. Siphile kanjani, because usiyalezile wasikhethela konke. Umbuzo ukuthi siyamdedela yini noma siyashesha sijahile sifuna ukwenza umathanda. So come back to isihloko sethu esithi ungazikhetheli. Ngiyanithembisa abantu bakaNkulunkulu ukuthi akusizi ngalutho ukuzitshela ukuthi ungakhona ukuzikhethela okufanelekile nokulungele wena ube ungumntwana. I promise you that. Uyingane, uyayazi into ekulungele? Awuyazi. Futhi uma uthatha ukubheka, it doesn't even make sense. Akwenza umqondo ukuthi abantu zithi isuka nje umuntu ubumgcisha ngamazwi ukuthi hey okwakho ke lokho okwenzayo uzenzela wena, yabona nje uzozibona kanjani. Tell them, uhlale nabo phansi ukuthi enza kanje nakanje kanje, ungakwenza u1 no2 no3 up until or unless caca ukuthi akalaleli akezwa leyo muntu bese yazibona ngampela. So there is this allowance and freedom ukuthi ungenza nanoma yini othanda ukuyenza. And into othanda ukuyenza, uma ungathanda ukuyenza uyenze okwakho lokho. It's like uzotshela ingane ukuthi ena 2 years uyafuna ukwenza, awufuna ukwenza, sala kanjalo ke. Ayazi, I understand ukuthi kubaleke ngani ukuthi igeze, kubaleke ngani ukuthi ingagezi, but thatha ingane uyigeze ngenkani. Because ekugcineni kosuku kumele kube it's like you need to be firm, stand still ukuthi ngiyabambela ngiyapitiza la, akube nje. Because umthetho iwona osizayo, omile, futhi iwona omele wenziwe ngaso sonke isikhathi. So it's like you're gonna tell a 5-year-old ingane na 5 uthi hayi muthando choice yakho, muthando ukuvala umnyango ebusuku ngawuvala, muthando ungawuvali hlala uvuleke kanjalo. The child doesn't understand ukuthi kusho ukuthini ukuthi nguvula umnyango kuzokwenzakalani, because you as an elder, you are older, you understand ukuthi kuzokwenzakalani. Izilwane ebusuku zihamba ziroma around, namakati ebusuku hamba roma around, ngangena amagundane, ngangena izinyoka, izipoko, whatsoever. You understand better. Uyazi ukuthi kuzokwenzakalani if enza ukuthi, uyazi kuzokwenzakalani if engakwenzi ukuthi. So uzothatha ukuthi muthanda, uthandani, wazi. Singabantu bakaNkulunkulu kumele hlezi sazi ukuthi siyizingane. Only uNkulunkulu kuphela osazela izinto ezisilungele. Yes, lapha emhlabeni sifike isitha sasitshela ukuthi singenza umathanda noma chanca, kodwa akukho njalo. Because isitha yonke into sizivele silethe kanje ebese sithi khetha okuthandayo. Ngaze lapha ukuthi kuphi ungilungele mina, ngaze lapha ukuthi kuphi okright mina. So akumele uvele umnikeze leyo choice umntwana ukuthi, but mutshela ukuthi vala umnyango ngoba ebusuku kuzokwenzeka ukuthi nokuthi kuyingozi nani. But bese kusala yena ukuthi uyawuvala ngempela yini. Futhi kumele sazi ukuthi ekugcineni nguye ozoba nenkinga sokusizwa yena ukuze kusizakale yena. Namhlanje amazwi kaNkulunkulu ahleze ezosiza wena muntu ukuze kusizakale wena.
Ifekuyaleza uNkulunkulu ukuthi ungebi, usiza wena ukuze kusizakale wena ungayitsheli. Ifekuyaleza ukuthi ungaphingi, usiza wena ukuze kusizakale wena ungatholi ezinye izifo. Ifekutshela ukuthi there are many things. Imithetho yakhe yonke isiza wena ukuze kusizakale wena. So mdedela uNkulunkulu akukhethele because uyena okwazi ukukulungela nokukufanele. Uyena kuphela omdala kunathi sonke, ongumdala wensuku. So now isitha, like I said, sesilethe enkululeko kuluntu lonke njengoba benza nje abazali abaningi. Thola ukuthi umzali enganeni yakhe uzoyivumela ukuthi yenze isinoma kanjani. Athi uyayithanda nje Nkosi yami, uyayithanda nje ingoma nje ezinkulu, uyayithanda amafoni. Ingane encane engaka uzothi ingane eyithanda ifoni, ihlanga yazelaphi ifoni? Yazini ngefoni? Wona uzothi uyayithanda bakithi Nkosi yami akathengele, uyayithanda u1 no2 no3. Yazi kufana nanike, ufana nomzali onyantisa ngalendlela leyo ukuthi uzobona ingane encane idlala efutha lento le icondom, ebese uthi uyayithanda bakithi Nkosi yami icondom, ayimnikeni adlale ngayo elenza ibhalunde. Uyisiwula sikamzali. Why? Because you supposed to tell the child ukuthi lento ayilungile kangakanani, lento ingcole kangakanani, inama germs amangakanani azongcolisa umlomo wayo. Ngathola ukuthi futhi ithatha icondom lapha mhlawumbe sisebenzisiwe, who knows. Uzothi wena hayi Nkosi yami ngiyeke, hayi Nkosi yami usayingane nani. No, it is up to you as a parent to tell umntwana ukuthi no mntanami ungakwenzi lokhu, akukufanele, akukulungele, ingcolile lento, ayikho right, iyanyanyeka futhi iyanyantisa. Uzothini? Uyayithanda? Uthanda icondom? Akazi nje ukuthi how much danger it is. Akazi ukuthi ingcole kangakanani. Akazi futhi ukuthi inyantisa kangakanani. But udinga wena as umzali ukuthi umtshele. But isithe singathi ayithatha uzibonele, thatha akunankinga, vele uyayijabulisa Nkosi ibhelunde bakithi no. No, it is up to a time and a point in life whereby we need to understand ukuthi zonke izinto, we need to be firm enough. Because uNkulunkulu womthetho, uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu wenza yonke into ngendlela nangesikhathi esifanelekile. Only the Lord knows how to bring the law. Ebese yahlala le mthetho le isizi abaningi. Only uNkulunkulu kuphela othandayo. Uyaqhamuka umakhelwane ingane ibhizi idlala ngecondom egcikeni. Nawe khona mzali uzothini? Uzothi umakhelwane wakho uyayithanda. Bankulunkulu akusikwana. So njengoba ngike ngabeka ukuthi isithe silethe umoya nomqondo nenkululeko kakhulu kubantu abangakudingi, okuyingakho bezenzela futhi beze bethatha izinqumo ezingezona futhi ezingalungile lapha emhlabeni ngenxa yokuvumeleka kwayona yonke into. But uma uyibheka kahle le ndaba ngeso leqiniso, yazi ukuthi akekho umuntu onothando lwangampela ongakutsheli iqiniso. Akekho umuntu ozothe nendaba nawe abe nendaba ukuthi angitsheli. No, umuntu onendaba nawe will definitely tell you the truth njengoba linjalo, ngoba uyakuthanda. Uzokutshela iqiniso elizoba usizo kuwena, elizokuyala liqondise ukuze konke kube kuhle kuwena. Kodwa lolu lwenkohliso, uthando alunendaba noma ungenza kanjani isinoma kanjani. Fana when it comes to these things babiza ngani yini i-open relationship. Yes, bathi siyathandana kodwa singenza isinoma kanjani. But thina sibonana nje ngaleso sikhathi sihlangane makuthi we are having that intercourse, but ungaqhubeka ngempilo yakho, ungaqhubeka uyijolele, ungaqhubeka wenze inonoma yini eceleni. It is because alukho vele uthando kule relationship lena. Akukho lutho. It is just ukuhlangana nje ngaleso sikhathi. So uthanda into enjani? Uthando into yokubumbana. But when it comes to serious love relationship, ekubonakala ukuthi siyemshadweni lana, awukwazi ukwenza isinoma kanjani. Umthetho usukumile futhi usukuqinile futhi awukwazi uvela ufonele nje umuntu isinoma kanjani ebusuku wena ubhizi nengcingo. No, because usuke unendaba nalowo muntu loyo.
usuke unekhe futhi usuke ufisa ukuthi ngelinye ilanga i-relationship yenu ibe nempumelelo ikhule izifinyelele ezingeni lapho uthanda khona nihlezi nijabulile ngaso sonke isikhathi. So noNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini, abantu bakaNkulunkulu, usithanda ngeqiniso, usithandela iqiniso futhi ukuze ngelinye ilanga sibonane naye, sisinde futhi sisizakale ezintweni eziningi lapha emhlabeni. Ngakho-ke asimudedele uBaba, asikhethele konke ngoba yena uyakwazi okusilungele. Lapha empilweni uNkulunkulu uyazazi zonke izona ey'khona. Uyakwazi konke okuningi okukhona. Uyakwazi konke okubi okukhona. Uyayazi yonke imoya ekhona futhi ukubona konke. Yabo ekuhambeni kwakho uNkulunkulu engakwazi ukuthi akuhole akusiza athi ungangeni kuleya ndawo akuphephile. Ungahambi lapha. Mu-driver sebenzisa le lane. Emsebenzini sebenzisa le ndlela. Hlonipha ibhosi yakho ngale ndlela. Sebenza ngalo, uzama ukusiza wena because uya-understand, uyazi ukuthi lapha emhlabeni sibhekene nani. But ngenxa thina abantu yokuthi asifuni ukumlalela nokumlina nokumbekezelela. Ingakho izinto eziningi abantu bengxama bezenza isinto kanjani. Kufana noma umuntu ezothi ujahe nje ufuna ukwakha nani nani. Agijime akhe isiza, ahambe esiza. Kanti cha, uNkulunkulu umhlelela ukuthi uyothola umsebenzi le kude. Sisale kanjalo isiza sene kwenzeke whatever size siphele ngazo because yena usheshe wangxama, washeshe watatazela, washeshe wangalalela, washeshe wangezwa. That is why so many things zingaphumeleli lapha emhlabeni. So many things zenza ngendlela engekho right nangendlela ezenzeka ngayo njengamanje. Why? Because people abakwazi ukulinda, abakwazi ukubekezela. We must come to a point la khona sizofana naleya ndoda leya. Yehlezi iyofuna ukuzanyazanyiswa kwechibi. Ukuthi noma isibone ukuthi ayingenanga kodwa yabekezela. 38 years. Imagine isikhathi eside kangaka. Iminyaka u-38 yonke golokoqo. Elibelelindile nje. Elibelinde hayi mhlawumbe namhlanje ngizongena. Mhlawumbe namhlanje ngizongena. Mhlawumbe namhlanje ngizongena. Kwaphela unyaka. Kwaphela wesibili. Ngiyofika nini 38. So asidedeleni uJehova sikhethele abantu baNkulunkulu. Konke seku-advertise-iwe kuthina la empilweni. But akusikona konke kusilungele. Akusikona konke kusifanele. Akusikona konke esikudingayo because sisabancane. Sisangabantwana. So asidedele uNkulunkulu asibambe ngesandla. Asihambise endleleni la khona ezosisa la efuna ukuthi sifinyelele khona. But abanye uNkulunkulu uJehova uyalindwa. uJehova uyalindwa. I repeat, uJehova uyalindwa. Only if ufuna kusize kodwa. Only if uzimisela ngokuthi akunikeze okufanelekile empilweni yakho. Unganqami, unganqabashi because imimoya ihlezi izokhuluma vele ezindlebeni zakho. Izohlezi kulutha, izohlezi ifuna ukuthi wenze lento eyifunayo ngaleso sikhathi. Yenzelani? Yenzela ukuthi uzolahlekelwe ipatience kuNkulunkulu, uzolahlekelwe ukulinda uJehova, uzolahlekelwe ithemba kuNkulunkulu. And mina lahleke ithemba lakho kuNkulunkulu. Uthembeni emhlabeni. Uzophila ngani? So asimdedeleni uJehova, asikhethele. Simdedela kanjani? Ngokuthi masikhulekile, uyazi into oyikhulekelile. Uyilindele futhi. Number 2, enye into emele sikhulekala kakhulu singabantu, umoya wokwehlukanisa, ukudiscern ukuthi lento ivela kuNkulunkulu, lento ivela kuSathane. You need to be able to separate those things ngaso sonke isikhathi. Unxuse lowo moya. Even kubiza ukuthi uzile ukudla, uzile ngempela. Umnxuse uNkulunkulu uthi Nkosi, cela ungiphe umoya okwazi ukuhlukanisa. Ukuthi lokho uvela kuwena ngempela yini. Because abanye bake bazibuza ukuthi okay, ngoba sekwenze ukuthi hayi uNkulunkulu sephendule kanti akuyena. Isitha sifika kuqala. Remember kuJesu eqeda ifasting yakhe 40 days uba wafika kuqala. Kwafika uNkulunkulu kuqala wazomkhothamela kwayikhana kufika uSathane. Cha. Kwafika uSathane kuqala. Esenza into enkulu engaka. Umsebenzi omkhulu omangalisayo okulanda ikazibulo yaNkulunkulu lapha emhlabeni kodwa kwaqala kwafika uSathane kuqala.
wayengathini uJesu? Wayengasho ukuthi okay, njengoba sengiqedile-ke nje uNkulunkulu nje uthe yazini avele washintshe ngampela nje lamatshe vele nje kuvele isikho ngoba vele ngilambile. Hawu uNkulunkulu kade ebona u 40 days wonke. But the Lord was able to discern ukuthi akusikona. And wathi sekunqobe konke ngeqiniso nangezwi kaNkulunkulu kwayikhane sekufika-ke iy'ngelosi-ke sezimkhothamela. Why? Because wayesekunqobile konke. So as I was saying ukuthi simdedela kanjani uNkulunkulu ukuthi sikunxuse konke esikudinga ukubona kuyena sikunxuse silinde. Uhleze wazi ukuthi uyayilinde into oyicelile uNkulunkulu. Ukwazi ukuyibona ukuthi yes lokhu yikona impela ngicelile uNkulunkulu and kuza ngesandla sakhe. Futhi ungacela izinto njalo ucela izinto zasezweni. Hello, these things are ama-items esitha. That is why uNkulunkulu ethi asizithibeni ngaso sonke isikhathi. Sizehlukanise ngazo zonke lezi zinto. Because uyazi uNkulunkulu ukuthi siphila esikhathini lapho khona zonke lezi zinto zisitha. Sezinezinto eziningi mani ezingekho right. And lezi zinto ezingekho right zenza ukuthi abantu bathumbeke soul wise. Bathumbeke imphefumulo yabo, uthumbeke imphefumulo yakho. Cabanga ngokuthenga ijacket. Uthumbeke umphefumulo wakho ngokuthi le jacket ufike wangayikhulekela, wafike wangayiwasha. Usuthumbekile umphefumulo wakho dudu kwaphela nya. So it's all about waiting. Asimdedeleni uNkulunkulu asikhethele because thina sikwazi ukuyikhethela. Asazi lutho, asiqondi lutho. Sisizweni lakamoya, imimoya ihlezi ilwa, ihlezi ikhuluma. Singanqami, singanqabashiyi, singasheshi, singatatazeli. Ujaha uthi ngifuna ufinyelela lapha. Linda. uNkulunkulu uzokunika okufanele ngesikhathi esifanele, oku-right, oku-perfect for wena. And another thing-ke izindaba ezinhle ukuthi uNkulunkulu museduze kwakhe njalo kakhulu imikhuleko yakho uyiphendula. Yabo mohleli kakhulu eduzane naye. That is when you will be able to realize ukuthi okay washesha waphendula uNkulunkulu. But uma kude naye wena busy ngezinto ngathatha nje 2 months ukuthi akuphendule. Actually it's not futhi ukuthi uNkulunkulu usuke ethatha 2 months cha. Izinto suke wena ubusy ngazo esisuke zenza imimoya iblock ama blessings waNkulunkulu ukuthi afinyelele kuwena. But if uqhelisa konke uthi mina ngisondela kuJehova, that is when uzosheshe ubone konke kwenzeka. Kamnandi kanjani? Uphendule within 3 days, cabanga. Uphendule within 2 hours, imagine that kind of joy. So asimdedeleni uNkulunkulu asikhethele ngoba wazi okufanelekile. Yes, we have been granted with a lot of freedom lapha emhlabeni, but there is a freedom to come to the Lord ngaso sonke isikhathi. There is a freedom ukuzibika uNkulunkulu. Yabo le freedom esinayo, i-freedom ukuthi ngedolo lakho uyaguqa. I-freedom ukuthi ngumlomo wakho uyakhuluma kwaNkulunkulu. I-freedom ukuthi ngamehlo akho ukwazi ukuyonikela ubuke. I-freedom ukuthi ngezandla zakho ukwazi ukusiza. I-freedom ukuthi ngezinyawo zakho ufinyelele ezindaweni zonke la uJehova ethanda ukuthi ufinyelele khona. That's the freedom. Otherwise if asinayo freedom ngabe mhlawumbe siboshiwe ngozankosi, savalelwa emajele, savalelwa la kuyisona khona. That is why abantu bengasazenza izinto abazithandayo. Umuntu asebenze noma engasathandi aze asho umuntu ukuthi angithandi, ngikhathele, nganele. Akasathandi but uboshiwe akaboni. Athi umuntu sengiyaphuza nje utshwala angisafuni. Bumbophile akaboni. So batela baNkulunkulu asimdedela sikhethele uJehova. Ungazikhetheli, khethela ngoJehova. Ungazikhetheli, khethela ngoJehova. Ngokuthi ube nesineke, ngokuthi ulinde, ngokuthi ucele kuba bohlele ekhaya ezulwini. Uzokwamukelisa lokho udingayo ngesikhathi esifanele. Nkosi nje ibe nani inibusise kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi uJehova bohlele ekhaya ezulwini uNkulunkulu uyasizonda isono. uJehova bohlele ekhaya ezulwini uyabuthanda ubungcwele. And amanye ama-video akhona ku TikTok whereby it is those short videos ngisuke nje ngisummarize indaba ngenzela ukuthi abantu they must come back here for the full message. So it says TikTok uLihle Themba and the same videos on Instagram and same videos on Facebook, nimibhalo ku Facebook. So
nihlaze nazi abantwana kaNkulunkulu ukuthi konke kuleli ezandleni zenu, but ngoba usaphila usanethemba ngempilweni yakho, usangamdedela uJehova akukhethele, usangamdedela uJehova enze intando yakhe, usangamdedela uJehova akusize ngoba kusizwa wena ukuze kusizakale wena. Inkosi nje ibe nani. Ngiyacela nje nidlulise le myalezo nakwabanye bakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa, bakwazi ukuthi bathole iqiniso, bakwazi ukuthi bathole amazwi nokudla okumnandi komphefumulo okuyisidingo ezimpilweni zabo, ngoba sikudinga sonke lokho. Like I said by the start of this video ukuthi sihlangene etafuleni siyadlandlana, nami ngiyadla, nami ngiyasutha ngoba umoya kaNkulunkulu uzosiphakela sonke. Inkosi nje ibe nani, inibusise kakhulu, nolihle ithemba mzobe lo. Amen.